into nginabo futhi nabalandeli kakhulu ngabe ngayitsheli unabalandeli nginenkumbulo mina uyazi ke sathi siseThekwini nje ngonyaka ophelile bangiphakamisela phezulu abantu inkumbulo ngathi hawu kanti kunabalandeli abangaki angishodi indawo Mbukelo wePerfect TV lapha emakhaya sithi nje salute njengamanje sikutshenile ukuthi igoli yisho abaphathi begoli njengamanje siphansi le Foslo komaZulwini ebesothwini bayasazi njengamanje sekulandela ilegend bathi umaskandi kuba abantu abafana nobaba dash engimtshela wamanje yena ngabakekho namhlanje ngikuphathela ubaba Chwepheshe-Uchaza ekade wazizibambile la endimeni ishisa insimbi namanje sabanjiwe baba Hlabisa yebo sanibona niyaphila mfowethu hayi asibambe ithambo yebo njani kodwa siyaphila njani hayi thina siyiPerfect TV sithi asibongwa uma usimukela nethuba lakho hayi nami ngibonga kakhulu ngiyaqala nje nokuthola ithuba njengaleli sekulokhu ngaqala ukucula inkosi ngibonga kakhulu nje yes yebo isikhathi esiningi abantu abafana nalendimeni abaqhakambiswa owalibonakala iqhaza labo sibona ba sisezakwazi ukufunda ama-CD ukuthi khona iphimbo likabani kade lapha ngemuva ukuthi mina mangakhipha i-CD kuzokwaziwa mina njengomculi kade ngeke ngiyiculele ngede ngizenzele zonke izinto khona nabantu abangibambisile njengawe baba ade wayebambe endimeni futhi usenze namaqembu amakhulu endimeni kodwa singasho ukuthi kade hawu ukhona ubaba uHlabisa ungasiqala nje usithathele umlando wakho la eculela siyazi mude wona yebo ngiyabonga mfowethu ngibonga kakhulu la wona somuntu umlando ngoba ngicabanga ukuthi ngiqale ngo 97 1997 ukucula ngiqale nelinye iqembu noma ngangesaba lamantombazane wakuwele insizwa okuthiwa umsheshane eCulu yebo hayi sayibamba ke lapho sayibamba sayisakhanda sasungula ke nathi okuqonde nathi amaqembu khona iqembu wakuthiwa iNTU namanje sasekho isekhona ngoba nami ngisekho ungakhona vele ngapha eNTU kahle ebotha abantu ubani Mchwepheshe kodwa ela kwethu ngosizathu wawahlabisa enqotho kwagcobanya hawo umkhaya wakhe liyansizwa hayi liyansizwayo umkhaya hayi kusho ukuthi ke cha sayibamba ke impela kusuka lapho sasebenza kahle nayo iNTU le sayibamba yagcina ke shishiya ke lensizwa yawambathe ngangicula nayo UFUNA abayaziyo bathi umJimbatha kwesikamchunu enkandla hayi wagcina washiya emhlabeni ngaqhubeka ngithe nje mangisathi ngizama ukwenza i-album yokuqala sengingedwa yona iNTU ayikwaqhamuka uSandile umfowambongo wathi ayikhona ndoda ngeke ngithunyiwe la thunywa ubani na wathi ngithunywe inhliziyo yakhe ngathi nawo ngabe ithini cha wabesesho ukuthi hayi indoda bengikhulumile noMbatho ngokuthi ngicela ukuzongisiza la kwamanye amaqembu amabongo noma USITHINTE hayi ngithi mina ngoba manje nami ngibhizi ngithi ngifuna ukwenza iNTU ke wathi naye ubala lona vele sasesikhulumile ukuthi sizoyifaka lapha enkaphaneni yeUSITHINTE Namabongwa kulomlungu wakhe lo Craig emubo nyaka lapho u2007 angisho le ndoda ishona ngo2006 u2007 hayi siqaleke practice wakuleyansizwa practice USITHINTE ngoba hayi ukuthi ngibacule bonke ngiqalela kugandaganda USITHINTE ugandaganda hayi practice lapha practice ke inyanga yonke usuku nosuku
Hawu, alukho lamahhala. Cha. Siqala nje ukupractice mase sizokhipha amabongwa besikhuphuka nge2 January. Ezorecord wona ngoFebruary. Hayi sibenzeke labo veza uthando. Bathe bengakaphumi nami wafake yami ke ingoma khona enkaphanini ya. Sa record kanjalo hayi. Ama NTU. Hey NTU. Yeah. Kutheke kusuka lapho ke angisho uveza uthando la baphuma ne DVD ne CD ne cassette. Yes. Thele makuphuma icassette kwabe kwenziwa iDVD kwaphuma sekuphuma kanye kanye. Ngikhumbula kahle sithema senza iDVD siyoyiqeda ngalo suku waye enze nje lokhuzana ibrayanyana ehlabe imvu khona lapha kahlala khona. Qhamuke uShilisi yabona uShilisi. Shilisi wakolana. Qhamuke uShilisi. Yeah, uqhamuke uShilisi ngejuba lapha. Malume bangibiza ke malume yonke igenge kaMgqumeni. Ngoba uMgqumeni angisho umshana kimi. Oh. Hayi njalo ngani botha ukuthi umshana ngani. Udadewethu ebethanda ubaba omdala kaMgqumeni wakhuma. Ubaba uma kaMgqumeni bethanda ukhumalo olama lo kadadewethu. Hayi ufika uShilisi ethi malume ngithunya uMgqumeni uthini wathi nama wayesahamba ngale BM enyana yakhe eMgqumeni ibona wathi nange bhake lapha ngithi mina ngoba sesiyaqeda nala ngicela nisilandele singene la ngaphakathi la kuhlala khona uSandile. Hayi efike emtsheni besilandele ngempela. Hayi mayefika ke lapha ke bingelele kube kuhle bese ngisacela le ndoda ewumalume. Oh esethi kuSandile hayi indoda kulungile ngake ngixoxe kodwa ngoba la bese qedela iDVD sicela nimase nixoxele ubuye. Sikwazi ukuthi lokho esincintisana ngakho nawo sasuka khona singasanivaleli ngaphandle noma besingalimemanga. Hayi siphumeke lapha siye kwelinye iside. Masifika lapha hayi malume ethi ngiyapha ethi ngizokulanda. Njalo kwengukhuluma la kusiliphi. Kukhona yabo nje ade bephethe uMgqumeni lokho engukhuluma bayakwazi. Malume bengizokulanda. Ungilandelana. Ethi ngifuna uzobheka uMgqumeni. Ngithi mina ngeke uMgqumeni. Ethi yini ngithi hayi. Ethi yena uyazi ukuthi wena ubheka ungedlula mina. Ngithi mina angazi. Khona ngiyazi ukuthi ngiyabheka. Ethi wena ubheka ungedlula. Ngizokulandela ukuthi ungibheke uMgqumeni. Ethi into engenza ukuthi ngawubheki ungambheki uMgqumeni. Ngicela ukubuza lapha kuSandile usebenza mapha amaqembu. Amangani ngithi ngizowasebenza wonke ngangisenza uveza uthando. Wathi ish ngalimala malume. Kulungile. Kodwa ngizocela kunamaqembu amancane engwenzayo ngizocela uzongibheka kimi. Ovez ogezo. Hayi ngempela hayi. Sibabheke. Ngithi mina kodwa inkinga yami mina ngipractice. Sidibana estudio. Wathi hayi kayiwanje. Hayi siye practice. Hayi ukuthi ngelinye usuku ethi hayi asidibane estudio asifike sibenze ogezo. Sibenze ogezo kusuka ekhona waze washona. Engakashoni wathi yena akakayezwa kodwa hle khona into esamfikelayo ukuthi ke ngenze album lapha kodwa akusiyona eyami eyakhona umseli. Ngathi mina hayi ngavuma lapho ke asipracticeanga nakhona ngoba kwakwuyimi uye uMgqumeni bese kubo uqondana. Lapho ngikhumbula ukuthi siyawenza wayenza yena abakwethu ngapha ngenza amadumo senza 2 weeks. Sasilala evenini yakhe uMgqumeni lapha esahlala phezulu eHebrew. Ngoba sashayisa mhlambe ngabo 1 thina silala ehambe yena eyolala endlini vele nendlela eyilala kiyo phela wayena nomakoti. Silale ke evenini sivuke ekseni sigeze sidle ukuthi ngekhathi sibuyele. Sisobathathu njalo. Sawenza amadumo sawaqeda. Sithema siwaqeda wathi malume isession yakho ngizonginikeza u8,000.
ngibonge nje ukuthi hayi le ngoma mangashuthisa Mgqumeni la isithombe sami ngashaya amahit hayi ngithi mina hayi amadumo kodwa abantu bengazi ukuthi enziwa yini bebengazi baze bezwa muva nje ukuthi hayi yona yayinzima kakhulu namanje nje ayisasenzima sasenzima impela. Okay, so zonke onke lama track awukhona yebo ngangikhona konke ngangibhekhu one futhi kube khona nje lapha akayithandile ebhekhu one nala kumaduma ngabhekhu one mawukhona la kathande khona ebhekhu one wasethi ke usebongile wathi kimi yazi malume ngicela uthathe icassette lobuhle bekubazi kade kusacula khona umalume wakho Mahawe ngathi mina ngilenzeni wathi ngicela upractice u1 5 days nje wathi hayi ngoba uMgqumeni wakho ngifuna lama ending lama ending alapha ya wena ubuso uyawenzisisa hayi ngaphelele kusho ukuthi ushonile makhona la wathi hayi ngaphelele kahle ngicela wena uwenzisise uma uqeda ukwenza la uma ending ubuso yangifonela ayishawo bani ubuhle bekubazi wayena wayeshayela umalume wakhe ngazi ukuthi umalume wakhe mangikhumbula ababethuthula hayi ngipractice ethi mase uqedile usangifonela siye e-studio ngifuna ukwenza leli gama leli lakho abathi uchwepheshe hayi ethi kuzobe sokokwakho kodwa amaduma angeke kwayakaza lokho elidwe hayi ngithi naye nginankinga ngempela ngifike practice izange ibeke i5 days mina mangipractice ngibala ubusuku nje ngoba mangiqale ngo9 kuyasa mhlambe ngize ngeke ngabo 5 upractice angengedwa uyalwa dayitha patrol akube kusavuma akube kusavuma ngisho manje into ngifuna ukuyenzisisa uthi noma ungayithandi kodwa usho ekwacula lokwabhekha lokho umuntu kwacula ngiyayenzisisa nginike ithuba hayi nango ke sethatha ukugula ke hayi wathatha ukugula kuduke ngikhumbula nje mhla ezoshona kwafika labafana ade becula nabo egenge yakhe le uma ifika le genge kune phasela izoyifuna la kuqondana uma ifika bangifo ngabo 2 ngabo 1 hayi bangivusa ngeze nabo labo Nyambozi akahlala khona hayi bese ngithi mina kulungile ngoba sesixoxile noNyambozi sengicela ukubuyela emuva ethi ke umfana umzowe ekhenyeza ethi hayi malume ngicela sambe nawe siwele kunephasela yakhe oyilapha yini na ethi hayi imali ishiye uMgqumeni ishiye kumama Mambathi sithema sithi ayishiye kithi wathi nayi ngizoyidla angifuni imali ngifuna malume ngambhadele nanomncane ngoba naye ugulela umama wenkani hayi ngweleke ngempela mangifika ke bethi ke Mambathi nangu umalume sengene ekameleni yena uyagula kakhulu kakhulu impela nje ngoba washo na wathi ayasambi khona uzofika uboya le ndoda igula kakhulu kanti kuzosihambi kwakulesine ngalolu suku vele wasekulesihlanu ngoba kwasekushaya no2 hayi ngene ekameni benginikekele 4000 ngibonge hayi besibuyise ekseni ushuthi ke ngasho indoda engangisebenze nayo yiyo leyo yes kulena ke kwambonga ayisaphusha saphusha kakhulu kwekuleya kwambonga senza namabonga asaphusha nje kakhulu impela noma kwakunzima ukusebenza laphana indawo nje i-practice yakhona iyayinzima le 30 days iyayinzima kakhulu ngoba ubuye njalo usho ushile izwi inzima kakhulu njalo nje ekseni kushona khona ekseni kwasho nje ke sipractice lensizwa uyayisho futhi ethi hayi ngenze ukuthi mase niye studio nibe nje sekulula ngazuthi ingoma yakho ningene emculweni ngalesi sikhathi esidala yes ngoba ngikhumbula ngacishe ngacula boyo Mahawe usho ukuthi uMgqumeni nje ulandela ukhondolo lika malume umalume shuthi wayilibele ekhuluma ngoba phela
ngathi ngisewumfanyana kodwa hayi ongaka sengiqala ukweshela uthi mahawukele hey ubiza lo bhuti abathuthule bhuti mahawukele uthi ubani lo mfana obhekha kanje lapha uthi yena hayi lo mfana wahlabisa uthi hayi kubo kaStar oh embizi yena mfana ngoba hayi ngisho ayeba bhuti ungahlabisa ethi yena uwelosha u1 la ngithi mina ethi uzozana negoli ngithi naye angazi kuba phela mina egoli ngize sengimdala ngoba ngase ngisele ngedwa kubafana bakwethu ngithi angazi kuba bethi ngizokhuluma nobaba wakho ngifuna uzobheka umahawukele ngangenza impela namanje nje ngisenzima hayi ngisenzima namanje mina umuntu ade ngimsaba hayi Mgqumeni ngangamsabi no1 umuntu ade ngimsaba mina naye futhi ebengisaba umphondi bese kuba ke umphondi lwamadeni bese kuba umfowethu ushwi ya insizwe bengithi manje hayi umasikandi wonke wena ya kuma baking nje makuthiwa nje kushawa1 ya madoda bengwasaba hayi namanje hayi namanje mina hayi kodwa nje phela kodwa ukhona mhlawumbe ombonayo ke njengamanje ukuthi kuyeza lo hayi sebefikile hey ama 2000 asefikile nalaba ke kodwa bangalo wawo hayi asefikile ama 2000 mandoda ubani osamzwayo ukuthi ngiyabona ilegend ushwi ngiyambona umphondi beka emhlabeni kwaba khona ukhona lo ngasho ukuthi phela nawe awuyeza hayi sebevalile abafana laba abafana okhuzana ogcokama hayi sebevale kakhulu mzukulu ontencane hayi sebekhona phela kodwa ke ngiyakujabulela shema ngoba phela umculo kwangesiwa ukuthi owabantu abadala yebo ngiyawujabulela kakhulu ngiyababongela nje ukuthi benakwe ngoba thina sinakwanga thina vele bengiselapho ukuthi ungena emculweni ngalesa sikhathi esidala hayi abasinaka ibinjani inkokhelo kube nokunaka konke kwamaciko lapha imali basiyazi ama record label ibeniphethe badlale ngani kakhulu badlale ngathi kakhulu asinakwanga i-interview njengoba ngingaka nje yes ngiyenzile kulo umlungu lo uCraig inkaphana ukuhluma nakhona hayi okhosini ngiyenze ngapha kumhlobo wenene la ngiyenze khona okhosini ngayenza kanye ngayenziswa sengenza uchwepheshe uqala wayethi Xobanya ngwenze kumlungu wayengale Oakland Park kusho ukuthi hayi cha lo kamlungu wangiphakamisa ngoba wazongenzisa i-interview okhosini ngagcina nje ngagcina ibe inkulu incindezi lapha yana ngoba ukuthi noma udayisile mina bengidayisela kulesa sikhathi ngicele nje promotion eNatal mabethi imali ayikho yemonto ngisebenze khona eGoli ngisebenza nomfana siwu2 ngosuku ngidayisa u800 nangosuku 800 phakathi neviki ngibuye no800 njalo hayi mase bese bayangikhulula bethi hayi sungahamba ke ndoda ngoba ucela i-interview ngicela ama CD bekusemaningi ama cassette ama CD esanda kufika ngicela ama CD nama cassette hayi bengikhipha usaculile usuyimele ke manje sochwepheshe mangaka amaqweqwe wakhiphile ama cassette usuwakhipha ngaphansi kwegama uthi uchwepheshe ngisakhiphe aba u3 abachwepheshe uXobanyawo basongela thina yes omaXovuda base3 ingoma ihloko zawo hayi phela angisho manje lezi ayihlokwe kahle mina lezi ihloko ngangibhala ngani ngomtsizwa nanonguthi futhi ngincekisela ngibuya khona njengoba ngithi uXobanya ngibuya kwaXobanya njengoba ngithi omaXovuda sekwaXovuda futhi sithi kwaXobunyawo kwaXovuda lapha ke ngase ngithi basongela thina ke lesi sinye kulenenye album hayi
nakhona ekwase kungithinte njengoba ngithi basongela thina. Uyafika napha ngasehaweni. Ehaweni ngaba insizwa obonje bengangideleli. Hayi ngaba insizwa. Ngangeke ngimele ukudelelwa omunye umfana omunye umuzi. Phela lapha mawudelela njengami nelusi from imbuzi or from Nkonyane ngadla iphaphu ngasuka ephashini ngaba inqwele ngasuka emnqoleni ngayinsizwa ngayishela manje insizwa ngiyayazi ukuthi yazi ma umuntu ungamthuka kusho ukuthi awumazi ukuthi waba insizwa angisho ukuthi kubi kodwa nje mina ngaphhlonipha lokho kwethuka ngase ngicela insizwa cha ningangithuki mina ngoba ngiyokwenza ihlazo ngiyongena e-studio njalo e-stadium e-stage bese ngenza namandume ngakho ukuphodume ngakho ikuphodume ngakho hayi isisikhwili angidume isikhwili yophikisana la apha ezandleni hayi ngidume ngesikhwili njengoba nje hayi anginayo ingozi yomfana ekhanda hayi lutho ngangikhetha ungagadli ma umfana ezawushaya hayi ngimbone eqala ukuthi ushayana kanjani bese ngiyamoyini usubakhiphile ochwepheshe abawu-3 bayenza kanjani emakethe uXobanya wasebenza lona wayekumlungu basongela thina basebenza kakhulu babe kwenye kenkaphane le waphumelana kumlungu selapho umlungu ngizokhuluma iqiniso wathi umlungu yebo ngizamile nami futhi ngizamile kufaka lezo zonke iteshi wathi inhloso yakhe ibiwani yini na wathi yena befuna ihate ngathi mina mlungu akwenzeki ihate angeke uvele uyenze uqala ukhipha iCD ngabe kuyimlingo lokho akwenzeki akulula kwandile asathi kuyenzeka kodwa kwandile ukuthi ngathi uqala ukhipha iCD abantu beyilalele bese wena ushaya wenze hit ngathi akwenzeki ngoba ngazi ukuthi khona ayemfuna omunye umfowethu lo indidana washo ukuthi sene contract lo mlungu ayefuna indidana ya indidana washo ukuthi ine contract wabe sethatha mina nganca ngempela khona ngazama ngoba wathi hayi imali yami uyibuyisile kodwa bengifuna umuntu ozoshaya ihit ngathi mina ake siphinde mlungu ngoba nami ngibonile umphushile kusuka lapho kayishema ngifuna uqamba ngizange ngisambona ukuthi wagcina ephelela ahlahle umlungu wakufuna imali kwakuzela indlala kwakufuna imali umlungu kuzame istation nje kangaka kuze wakufuna imali kwakufuna le hit le ngangozela ngothando lomculo ufuna imali ngoba ngoba kulena yesibili ke ngangirekhothe kuba uMasonto iyenza kahle kakhulu ke leyo yadlula umlungu edlula umlungu phela basebeyazi abantu yenza kahle kakhulu impela ngoba bengitrabhana bo nala ma promotion uyazi ngeke nje thi kodwa bangaziyo basho thina ngilomuntu mina ngidume ngayo yonke into phela mhlambe imali engaduma ngayo cha hayi angifuni ngidume ngayo yonke into honyaweni ngimuhle umculo wami bawuthakasela kakhulu ngeke ngabatrap impela nje kuleyo sengaziwa nje ukuthi mangiqhamukile mangifike sengidlaliwe kukhishwa imali wafika nje amantombazane lapha nezinsizwa bayihlanganisa imali bathi sicela nje yodwa nayi 500 yakhe wala lo baba uMasonto wathi useyidlalile hawu baba abalandeli bami nje laba wathi hayi sudlalile abathenga ama CD ngisho le mali yayizaphi yayizeka imistry le 500 manje unqaba vele ubuyabothi 500 uze ku unqaba nje wazi ukuthi 500 uze bathi la abantu siyeke phansi umsebenzi ngoba sazonke ukuthi vele simbonile ukuthi uzobe khona manje sesidumele mase simthole sedlalile siyacela ukuthi akadlalele
nawu 500 ingoma nje yodwa lena nje nayibona wathi yena hayi sedlalile naye manje useyangibona ukuthi usho ukuthi uma benza kanje usho ukuthi sengithanda kuba umuntu ophezulu kunabantu ngabona hayi cha ngagcina ngingadlalile-ke yafika-ke isikhathi sokuthi-ke sambe siyobheka ama-royalties ayi ngifuna uqamba mangaba kwethu lento ngingayikhuluma ngoba mhlambe nomunye yamvelele ngakhala ngifuna uqamba ngakhala impela ngehluleka ukuyibamba uma ngithi ngiyafika wadwa hayi awudayisanga angidayisanga wathi ayi ngakhala kanti bengisuka kwendawo nakhona inhliziyo yami ibuhlungu ngakhala nokho nje kumculo ngiyawuthanda kufuna ngabe sengawuyeka yawona ungihlukumezile ngiyawuthanda inkinga ngazo ukuthi ngabe yikhehle langena kimi noma isalukazi wona kufuna ngabe sengawuyeka kodwa ngiyawuthanda ukwedlula ngisho umuntu wesifazane umculo ngisho ukudlula umama sekhaya uyazi nje naye ngaze ngathi mina abafuna ukungibulala bengangibulala lula naye wangivuma noma ngafona ngawana indoda sadlula sikuthathe lapho siyeThekwini ngathi lungisa amanzi khona bazodlula ngiwuthanda kakhulu le yesithathu wayikhipha phi ke yesithathu ushamuke angifuna uqamba manga ngiyenzelwe yenye insizwa yabo abuthelezi khona ngakithi enquthu bihlala la edikathole eJimistini naye wangibona ngakho ukuthi wayemlandeli wami ndoda kusandile ushonile wenze njani hayi ngachaza wathi asamse studio hawu kalula kanjalo nje wathi nge3 January ngizokwahla ngiye ekhaya ngizokufonela mangifika ekhaya uze kithi ngempela wangifonela ngasuka nami la ngizama ukwakha khona ngaya khona wathi kuzoshona ngizoqala kodwa ngisazodayisa izinja mina le yokugcina ngiyeze ngemali izinja yebo lezi zokugijima wathi ngisazodayisa izinja ngempela wathi sengidayisile izinja samse studio hayi ngenza ngithe ngiyikhipha ngakho kodwa ngicathe ayineviki eli1 ngo2012 kwashona uma babe sayise eDakota kwashona uma bathi hayi basazoyobheka ukuthi ihambe kanjani hayi ngithe ngibona ngoba bathi angishiya account yami mangibona hayi banginikeza u2800 hawu uyibonile imali engena account 2800 rand ngene ebhenki lakho wangena ebhenki lami 2800 ayimbuze yani nabathi hayi ingoma yakhe izamile leyo besihambisa isitoko sokuqala nje eDakota basinikele imali nokho futhi sesiyogaya esinye sitheka sikunikeza indoda ngoba nakho seyifinele iminyaka awu cha ngabonga uyasebenza le ndoda ngoba imali yakayisebenzisa lapha iphikelele ku80,000 wathi hayi imali yamsibula ukuhamba nje isikhathi imali yamsibuyile hawu isibuyile wathi yona akayipromote kangake shema ngifuna abayipromote kangake yona kusho ukuthi nje ke ngagcina lapho ke kuleyo ngoma leyo njengoba ke sengizameke ukwenza lena ke manje iphuma nini zona inkinganyana bekufuze ngomdalo ngikhiphe kodwa nje ke azophuma kulonyaka ayangibona ngazi kodwa kukhona engisakulindile bengizoyimpintsha ngoba ngesabi angesabi ngoba bengizoyimpintsha kodwa magcine kwenzeka wasamakhosi hayi mina nginamakhosi unamakhosi hayi mina ngicula nje into yami impela futhi emnandi ngokuthi ke phela ma unabalandeli bangibesaba akekho engimsabayo masikandi cha noyedwa nje ngimesabayo hayi ke ngokulwa ngisho ngokucula yebo udumo ke udumo yazwa yazwala ukuhlalisa yebo mfowethu yazwa umlando wakho muhle kakhulu emculweni yes thina siperfective nje sobonge ithuba noma nje isikhathi sesincane ukuthi nje izulu nali yasiphekisa hayi lasiphekisa kodwa nje siyabonga ithuba ukuthi sikwazi ukuthi iqhaphukwe siyathemba ukuthi noma usukhiphile umsebenzi usitshela sibatshele nababukeli ukuthi yebo hayi impela ngicabanga ukuthi sekuzoze kube unyaka oza kodwa hayi
ngoba ngifuna ukwenza ne-NTU ngonyaka ozayo lena ngayikhipha nje mhlawumbe masibuya January uma ingcini ngehlula kuloko ngayikhipha nje masibuya mhlawumbe January February ngoba phela hayi ukuthi ngikhiphela ubani ngikhiphela isiphiwo sami ukuthi sengwenze nothando nginabo futhi nabalandeli kakhulu ngingayitsheli nginabalandeli ngineyinkumbulo mina uyazi ke sathi siseThekwini nje ngonyaka ophelile bangiphakamisela phezulu abantu inkumbulo ngathi hawu kanti kunabalandeli abangani angishodi indawo bafowethu ngibonge kakhulu lokho nje nikwenzeke kimi ngathi ngakwenza nababanye hayi mbukelo Phephe TV uShepado amanqele wahlabisa empembeni isigodi phethe lona ibhova lami thina sithamba subscriber ulike comment emavideo ethu mase uyawashare imina nobaba uhlabisa siphuma nje sithi njalo thini nesithando awe